Biyela. Qwabe. Niyaphila bhuti? Mhlawumbe nami ngabe ngiyaphila nami njengawe, ube kuthiwa ungixoshisanga emsebenzini ngale ndlela wangixoshisa ngayo wena. Wena usakhumbula ngisho? Kanti Biyela bafo, sangakulungisa okwedlula. Kanti Biyela, sangakulungisa okwedlula. Bafo, ngangiphansi kwengcindezi. Angikwenzanga ngomabomu lo engangikwenza. Ngicela sikulungise okwedlule, ngakubuyisela ngisho emsebenzini. Ungazongikhulumela ukuthi ubula wena. Ngoba nawe ususemseni wami, sekumele ukuthi sikhulume mina nawe. Ngancenga mina, ngancenga, ngancengisisa kahle ukuthi sikhulume. Wangishaya indiva wena futhi kanye. Njengoba ngisho Biyela, ngiyakuthembisa. Ngeke liphele isonto ungabuyeli lemsebenzini. Emsebenzini. Awungitshela, awungitshela. Uyothi ngibaphathi bakho laba abathandekayo laba wafika wangimpipa kubo wena, wathi mina incompetent. Wathi ngi unfit for work. Khona leli igama lelo owalisho, isixhwanguxhwangu. Angisesiso yini isixhwanguxhwangu? Ngicela nje singayenzi lento ngale ndlela ofuna ukwenza ngayo bafo. Ngiyakwazi awukho nje. Hey, awungazi wena. Buyela, cela ungethembe mina ngithi ngeke kuphele ngisho isonto ungabuyeli emsebenzini. Ngangiphansi kwengcindezi bafo, ngangeke ngivele ngiyenze nje le yanto. Yiphi lo ngcindezi okhuluma ngayo? Wena usakhuluma ngale ngcindezi le owayithola wena kubani bangaphandle labo bakwazisa wena. Ngiyakwazi Biyela, awukho nje. Eh, awungazi wena mani, ungazelaphi? Awungazi wena. Kwabe awungazi. Abiyela dog, wangilimaza dog. Sukuma. Abiyela dog, ungilimazile dog. Wena lona ndoda ongenza kanje. Eh, ngithi awuvuke. Kwabe mani. Biyela, ungayenzi leyo nto baba. Ngicela ungayenzi. Sukuma. Sukuma. Sukuma mani. Bengingamele. Biyela. Yebo. Yo mfethu. Yazi mhlawumbe imina oqolisayo. Ah, ngithathe ngamawala, ngithathe ngamawala baby. Khona nabe ngamele uyenze lento oyenzile man. Hawu. Ngizange kubuyisele emsebenzini baba. Musa ukuyenza into oyenzayo. Ayikufanele to. Yabo mama, sesibuyele eqinisweni Biyela. Wawu wrong now. Eh, kungani ulala etohweni nawe? Ukube bawulalanga etohweni ngangeke ngithumele leya video leya kumphathi mina mfethu. So wena uyisona kancane ngalento oyenzile wena. Eh? Awuyisona kancane ungilabisa sonke lesikhathi lesi. Umuntu mayifuna iphutha uyalithola. Wena wawuvela ufuna iphutha wena. Wawuvela ufuna iphutha wena. Awu, ungafika imoto oyifihla le. Ethi uzoqhamuka ngemuva, ukathi uzawuthi uzofika ngikulindile mina ey'ntatha ngihleli. Hawu, wawuvela ufuna iphutha wena masheshe. Awuze la ngizokwenza lamasimba owenza manje yezo. Asilime zetsheni yabo. Asilime zetsheni. Enza lokho bukuzela, bungezela ngizongishaya ngishiye kanjalo. Yeah, wena. Ebiyela ngisenendaba, shaya la Biyela. Shaya la Biyela. Shaya la lapha kusak. Yele fuck. Ngoba uyaqhuza manje. Into eqalile Biyela. Shaya la. Khathele wena mina manje uyangithola. Uyangithola. Yawufike la uzongenza amasimba kanje yazi. Ngoba uzokulimala Qwabe mani. Engimfunga uma into mngaba abantwana wami yazi. Uzunga singajemi yazi. Singajemi Biyela. Meza jema boy. Ngiyakutshela, ngiyakufunga, ngiyagomela. Wena uyagona lamathumba kuhle wengane yakho lo ungenayo. Qwabe mani, Qwabe. Wenzani? Wenzani Biyela? Ngisayona manje.